Sanibonani kusihlwa umjozana liphulumayo. Ngiyanibingelela kakhulu, ngiyathemba ukuthi ni right lapho nikhona. Ngiyacela nje ukuthi ni download ivideo kaMjozana ku YouTube njengoba kubhaliwe la escreenini, kodwa ngisocela nje ukuthi nilalele isihloko sanamhlanje kusihlwa njengoba kuyoshaya nje u10 o'clock ebusuku kumhla ka 29 kuJune 2020. Sithi nje ushuni kaMjozana. Ngiyakhalaza lapha, ngikhalaza ngensizakazi kade sinayo yasemnqunyeni kwangedla ngakithi okwakuthiwa uNtembo yayingakakhumali isibongo. Ngithi nje sohlisi sikhumbula, cala nithamela.
usabele kanje endaweni bathi ngitshosana. Umkhulu wami wathi ngesifiso, ubaba wami wathi ngesifiso, umama wami wathi ngusabele kanje endaweni bathi ngitshosana. Umkhulu wami wathi ngesifiso, ubaba wami wathi ngesifiso, umama wami wathi ngusabele kanje endaweni bathi ngitshosana. Kanje endaweni bathi ngitshosana. Ngihlale ngijule ngicabange, egama lami, umama wami wathi ngusabelo, sabelo kadokotela esikoleni bathi ngibanga. Umkhulu wami wathi ngesifiso, umama wami wathi ngusabelo kanje endaweni bathi ngitshosana. Ngiyathanda, ngiyathanda, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda, ngiyathanda, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda Jamelana. Umkhulu wami wathi ngesifiso, ubaba wami wathi ngesifiso, umama wami wathi ngusabele kanje endaweni bathi ngitshosana. Umkhulu wami wathi ngesifiso, ubaba wami wathi ngesifiso, umama wami wathi ngifitshana kanje endaweni bathi ngitshosana. Ngiyathanda, ngiyathanda, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda, ngiyathanda, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda, ngiyathanda Jamelana, ngiyathanda.
sishubesi nasebajina kwakitigeneleta
TVET College bese ngibonga nakwi-studio 2088 ngona konke engisize ngakho uMthuzana ngibongela kakhulu. Nakuwa maqhuda eqana undala benduda bethengela amasaka ngibongela kakhulu. Thokozani Ndlondo, Thokozani komavula kuvaliwe emzini amanye amadoda ashingishane zomoya angena evubeni zabadoda nakhipha indaba. Ngiyavusela ithunyweni kubathandazi, ngiyabingelela nokuhlukahlukana kwenu Ndlondo enkulu. Namhlanje ngithi asithathe leli thuba sike sikhulume ngokuhlangulula idlozi noma ukuhlanjululwa kwedlozi. Ukuhlambulwa kwedlozi ukuthi sifuna lixhumane nawe uzwe. Ukuhlambulwa kwedlozi ukuthi libe lihle, lize nezinto ezinhle phezu kwakho, lingezinye izinto ezimbi. Ukuhlambulwa kwedlozi ukuthi sifuna likhulume nawe, likubonise indlela omele uhambe ngayo njengoba uhamba indlela yakho kamoya. Ngoba awukwazi ukuhamba indlela yakho kamoya nedlozi elingcolile. Uyabona? Uma umkhulu noma ugogo ophila kuwe ahamba mhlambe sephatha imithi emibi, uma ungamgezi noma ungamhlambululi usobala nawe uzophatha lowo muntu omubi bese abantu bakuzona bekhona. Ukugeza idlozi noma leso sithunywa kuyahlukana ukuthi abantu bakho emzimbeni wakho bafunani, bafuna ukugezwa kanjani. Ingakho sithi masisebenza silalela abantu bakho, ayabami abogobela, silalela abantu bakho ukuthi bafuna ukugezwa kanjani. Kuyahlukana, kukhona abaye bafuna ukugezwa ngenkamba, kusho ukuthi labo bantu basuke bafuna bashela ukhamba, abanye baye bathi igobwa ngoba kodwa ngoqiniso sisuke sithi inkamba. Kukhona abafuna ukugezwa kanjani. Bese kuba khona idlozi elifuna ukugezwa emanzini esizibeni, ikakhulukazi uma uphethwe idlozi lasemanzini. Lelo dlozi la elifuna ukugezwa ngamanzi isikhathi esiningi ukuthi lihlambulule useyalikhuphula likhulume nawe likwazi ukubonisa izinto. Idlozi siligezelane, siyazi sonke ukuthi ogogo bethu omkhulu bethu baphila ngesikhathi sakudala
abanye babo bahamba bexabene, abanye babo bahamba sebephatha imithi enzima, imithi emibi, abanye babo bahamba sethu ukuthi sebekhiphe umphefumulo. Manje into eyayisenza ukuthi siyobageza yileyo ukuthi uma ngabe umkhulu noma ugogo kuphethe ahamba esephatha umuthi omubi, siyawugeza lo muntu ukuthi ungaphazamisi umsebenzi wakho. Abanye futhi bahamba sebenezici ukuthi umuntu wahamba eselinyaziwe, mhlawumbe wahamba ngengozi yemoto, umuntu wahamba efaka ulungo. Sisuke sibagezela ukuthi lezo zici zabo bengabuyi nazo phezu kwakho, ngoba uma efika lezo zici efika lezo chithi ahamba nazo angagezwanga zona, ubuye bese uyacindezeleka kakhulu uma sehleli lapha emzimbeni wakho, bese uyacindezeleka, bese uhamba uba umuntu ongazi ukuthi ufaka isichitho kanti akunasichitho, yile dlozi elingageziwe. Kuhle uligeza ulibe lihle bese lahlahlamba hlala phambili phambili. Ngoba abanye uthola umuntu uphume ephehlweni aligezanga idlozi, uphume ephehlweni umuntu esebenza inyanga ezimbili noma ezintathu, emva kwalokho akasasebenzi, noma usebenza lezo nyanga, emva kwalokho usubulala abantu, siyathakatha wena. Idlozi engabonisa lokho nenhliziyo embi abantu besefihliwe. Kodwa idlozi lakho manihamba niphatha umuthi omubi silahamba selimaza abantu abandigeza usobani izofuna ukuqhubeka la phela. Manje kuhle ukuhamba kanti-ke mangabe kuwukuthi uyafisa ukuphinde uzwe le nkulumo kaMkhulu Mathenjwa, likhona ipage kuFacebook ongamthola kulo. Nawe-ke mangabe kuwukuthi khona ofisa ukuthi ukudlulise lapha ephini kaMjozana, kusho ukuthi ukukhangise ngolimi lwesiZulu, uMjozana kavalile. Ipage likaMkhulu lithi The Journey of Awakening, likuFacebook-ke leli page leli. Angingandi ngenkulumo, nansi ingoma kaMjozana ithi malume wami, ushona kaMjozana lo.
Ukeruka yena udlala ngami wena uzoyisola ngomsono Niyeza oh niyeza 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 wena ngiphumelele ngakini niyeza oh niyeza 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 wena ngiphumelele ngakini Ukuzimhlola malume Ithi apho malume Musukenza lento yenzayo Ithi apho malume Ukuzimhlola malume Ithi apho malume Musukenza lento yenzayo Ithi apho malume Uzongidinga malume Ayena uzongidinga malume Musukenza lento yenzayo Ayi ngoku uzongidinga malume Ayena uzongidinga malume Ayena uzongidinga malume Musukenza lento yenzayo Ayi ngoku uzongidinga malume Ngikuzimhlola malume Ngithi apho malume Musukenza lento yenzayo Buka nje uyangihlukumeza Niyeza oh niyeza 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 wena ngiphumelele ngakini niyeza oh niyeza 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 wena ngiphumelele ngakini niyeza Yini ukuthi igazi lenkomo libomvu kodwa ubisi lwemhlophe. Yabona ngizwele kabusha namhlanje. Ukunokuba uzalwe kabusha ngcono uzogugela kulolu uthando lwethu. Futhi ungabuyela kanjani esisini sama wakho usumdala kangaka? Namhla sebeshisa abafana ubuyongilekelela sengiyocima umuntu wasemzini. Ngiyethemba usangizwa. Sahambisana futhi ngale kaMama. Ntokazi emhlophe, khuluma naye. Khuluma naye. Kuyokusiza ukuthi ungiphendule. Lokho kube ngingasho ukuthi usuvumile. Ngoba ukuthula kwakho akunginike isithombe esihle emqondweni nasenhlizweni yami lapho kuhleli khona uthando lwakho. Ngiyacela mfowethu. Ngiyacela. Kahle kahle ngicela ungidedele ngihambe. Mhlambe sobuye sisithole esinye isikhathi sixoxe kamanje ngisadidekile. Behlawadela ukubona sengaphinde ebone futhi. Nakho ngilibala igama ungikhumbuze. Igama nginguthandiwe. Ayilihle igama lakho ntokazi. Ngoko sazana kungani ungiphikise kangaka uma igama lakho limfakazela lihambisana nenkulumo yami. Sisacela ukubuza kungani ungithande uzongithandela ukuthi ngibe umnakweni ngasendodeni eyodwa. Kancane ntokazi, usakhumbula mhla siqhasa imali emcimbini. Oh, khona ngathi sengiyakhumbula khona kancane.
wawuluphawu lwendlela umfowethu ayesezizwa ngawo. Kahle kahle isizathu nasi. Mina ngisemncane ngadubuleka esibelethweni. Manje ngeke ngisakwazi ukumtholela abantwana. Phezulu kunjalo ngibonile ukuthi ayikho umuntu omthanda ongidlula mina. Njengoba mina ngiyamthanda, nginqumile ukuthi ngimtholele wena ukuze umtholele abantwana, uze kufezeke zonke izidingo zakhe njengomuntu wesilisa. Lokho akulula ukuthi kwenzeke. Mina senginayo umuntu engithandana naye. Qala ukubuza ngakho. Ngabe usayabona uthandweni okulo? Ngabe unesekile ngalo? Ngingasho ukuthi kunjalo. Kodwa ubuso bakhe aphambelani nokushoyo. Ukuba ujabule ubuzongiqhoshela kwasekuqaleni ngaye. Thandiwe, wokhuluma ungathuki. Speak out. Uthando lwethu alusafani njengakuqala. Ngamcela kahle ngathi akangilinde ngisafunda isikole. Kwiqiqi usenengane nomunye umuntu. Mangimbuza ngalokho siyaxabana avela ngishaya. Siyadumala ukuzwa lokho. Kodwa kwezinye izikhathi kumele sivume ukuthi kusuke ngolona uthando iqiniso lolu, suke kuyidreaming. Futhi kumele wazi ukuthi ufika kanye umuntu ozokuthanda ngokweqiniso empilweni yakho. Kahle yini oyidingayo kusukela manje empilweni yakho? Uma nje ngingathola ukuthula nokweliseka othandweni kuyobe sekwanele. Usuqedile ingane kamama. Vele isifo sesiguli saziwa udokotela. Awuthi ipeni lapho mfowethu. Ngeke sekhona mfowethu. Angiboleka mfowethu. (079 084 1970). Ngiyacabanga ukuthi ke sekuyisikhathi sokuba umjozana aphume njengamanje ebusuku bengenzisa nje amazwibela nabantu engihlala nabo noma engibajwayele abasendemeni yezobuciko laba abaqeda ukudlala njengamanje Focus Girl Focus umphathi wabo ke umzo ongwakadludla isibongo indawo ongwakwanongoma kanti uma ufisa mhlambe ukuthola kabanzi ngale mdlalo abawudlalayo ungaxhumana nabo kule number ethi 079 084 1970 ngiphinde 079 084 1970 mangabe ukuthi mhlawumbe uyithandile incazelo kamkhulu mayelana nokugeza njalo njalo indaba zethonga ungamuthinta ungi-inbox noma ubhale la epage ngidudinga inamba kamkhulu ngizobe sengikwazi ukuthi ke njengomjozana ngikutholele ngebhadi ke ama comment wenu angiwaboni kodwa ke ngicabanga ukuthi ngizonivalelisa ngengoma ethi nje kodwa ngathi ke ngibheka lapha nokufuqana ingoma engathi nginivalelisa athi nginivalelisa ngengoma ethi ihlobo kaMjozana jwayelekile le ngoma mhlambe ngingayithanda ethi ihlobo ngethemba ukuthi zizongisiza hayi ke usehamba ke umntaka Sikhanda Mayeza umntana ka Deze efika njengothando usibusiso loyo wakamabanga yena oyayithi mayebonga athi usiqoqo sentombi azemqabuli ziyamhusuna kwelaseqwaqwa umalala ehlathini edokodweni kwelesa nomondiya kuze kuse eqoqudwa amakhasa umalala aqede kuyeje eqamele esiqhengeni kuze kuse gaqela itshitshi umalibhado unyawo zakhe ziyamthatha zimbeke ngoba zamzusa kwalese Newcastle zaze zawombekwe lasedandi zaphinde zamphoxa esekwela kubo esenquthu zavuvukala uma bhecamelile zaleni kubo kwazise phela kubo akunantsini yemina ke loyo nisale kahle.
Isixwayiso nabangani bami mina ngiyethemba bazonginceda nabafundisi nabazalwane bami ngiyakholwa mina bazongisiza nomakhelwane nohulumeni namakhansela yalukile ngedukubo nabadumile osaziwayo ngiyethemba mina bazonginceda nabazali bami ngiyentambana naye ngiyakholwa mina bazongisiza waseqhamuka yeyiwawo mngani wami yeyiwangeda ngingakhonela waseqhamuka yeyigazi lami mina yeyilangisiza ngingakhonishini bangazenza mina unongula lo unewanya umsasana mina abangeni Banda Nengondo Wamazana Wasekamu Yeyuwawumkasa Yeyuwangeta Yengakonishina Wasekamu Wawumasudi Yeyuwangeta Yengakonishina Kabazela lu Kamavuvu Yeyuqali ingakhonishini Lomthelo wamaziko wangifundisa ngesidingo ingakhonishini Nelase zikode mkapi wamafu awalingani Aphansi naphezulu ngoba phansi awubathiwathi nothilana umfowamdakani yeyiwangeze ubandengakhonishini nomakhehlane naye yeyiwanginceda mina wangiveza kubandengakhonishini nodade wethu yeyiwanginceda wangithengela ngingakhonishini Jehova usinceda sonke umumethemba futhi kulwa nguye ingelosi zisisiza sonke umuzethemba futhi kulwa Yesu ngayethandaza mina